Angazi mina ngizoyithini le ndaba. Yazi sekunzima ngisho ukuthola umuntu okuthanda ngokweqiniso ngoba wena uthi ubona intombi kanti yena ubona ithikithi lokukhuphula imendlela kubangani ngoba amantombazane insuku zamanje awayazi indawo yawo afuna ukuhlala nama-elista ngenkani. Angazi ngizoyithini le ndaba. Bayaphela abalandeli nabathandi bobuciko nokungena dosi nakho kuyatingela nokungabazongwaqo uyabhala uyahlanganisa ulandelanisa onkamisa ufuna ukuduma ngamanga. Angazi ngizoyithini le ndaba. Kulokhu ngena umqhafazo kumakhala ekhukhwini wami othi cofi ngifisa ukufana nawe ngifisa ukwazi ukuthi ufike kanjani lapho ukhona mangithi ngiyayiqalaza nama ngikho ndawo ngagcina ngingaphendulanga kwathiwa ngiphakeme. Manje angazi ngizoyithini le ndaba. Angivele ngihambe nazi inhla kwahlela bastard amarodo phinda ubhale futhi cofi ngabe sengiyabala.